Ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uthi bajube amaphoyisa enele ukubhekana nemibhikisho efufusayo KwaZulu Natal elandela ukuboshwa kowabe engumengameli wezwe. Lemibhikisho isibonakele ezindaweni okukhona kuzo eMtshezi, yikwaDukuza, ePavalion, eThekwini kanye nase Mpangeni. uCele uxwayisa ngenhlese yobugebengu eyixakela kumbhikisho. Ubekhuluma nomlondi Hadebe. Asibonga kakhulu sisekhona lapha endaweni yaseMpangeni lapha ungqongqoshe wamaphoyisa kazwelonke ebevakashele khona ukuzokhuluma namaphoyisa ngemuva komsebenzi athi awenze kahle awuncomayo kakhulu nathi iningizimu Afrika kufanele ngabe yancoma ngalezi zenzo. Sokhuluma naye ungqongqoshe wamaphoyisa ubaba uBheki Cele. Ndosi kafushane nje ngomsebenzi othi wenziwa ngamaphoyisa esifundazweni. Lamaphoyisa wabonela bathi ngesixhoso ompondo sihlanjiwe. Ochwepheshe laba bela amaphoyisa ORS amaphoyisa specializayo kumsebenzi ofana nePOP ukudila nabantu ababhikishayo, but kunabantu laba ababezwa ngama-Barretto Technical Response Unit, kunama NIU or Intervention Unit bebela babelungela ukuthi uma siba nenkinga ekusebenzeni emsebenzini esasuthunywe i-Constitutional Court ukuthi siwenze ukuthi uma umsholozi engakwazi ukuziletha yena kuze kushaya isikhathi esashaya amaphoyisa ajutshwa instruct ukuthi akwazi ukwenza lokho. Sikwazile ukuthi sikwenze, siyathokoza ukuthi sikwenze ngendlela enokuthula. Lo bekungqongqoshe wamaphoyisa kuzo lonke ubaba uBheki Cele ekhuluma kakhulukazi ngeenkinga esibhekene nazo eningizimu Afrika ngalesi sikhathi, ethi kufanele ngaso sonke isikhathi silekelela amaphoyisa ikakhulukazi ngalezi zikhathi zemibhikisho. Kufanele uma ngabe kukhona ukubika okubonakalayo ukubikele emaphoyiseni. Asibuyisele intambo kwene studio.